ngithi efonini hayibo khuluma phela ndoda esiyakwazi ukudayisa wena awusakwazi ukukhuluma hayibo salesman umthole efonini akudala kakhulu kodwa lonto sephelile kodwa ubeke ephelile awuthithize ngisemalini yini ephelile evikini eliphelile ebeke ephelile ifoni yakho ugcina kumthola efonini ugcina umthole evikini eliphelile ngoba sekuphelile kwathitholile imali bangabona ukuthi umkhoshosho lapha shise nihlangene nina niyahlangene nina ayikho enye inamba ayikho enye inamba ayikho iyo lambakhe be ngoyibheka phela angobheka phela inamba open kuba ngiyifuna hayi angidlali izamenye inamba esokwazi ukumthola kuyona umngane wakho akuyizame phela wena ukuzame inamba kuba ngiyayifuna imali yami ngiyifuna la 50,000 rand wami awubheka inamba leyo isebenzela eEastern Cape manje ngashiya uBen la endaweni yami ukuthi ahlale angigadele as umuntu wami engithandana naye mangabe sengizwa sekuthiwa uBen uhlala nomuntu wesifazane and futhi kuneyinsolo zokuthi engathi udayisile lo muzi inkosi yami manje bona ukuthi uzothatha inyoni yakho nizondizela la kwami kanjani owami lo muzi imake sisakuyondlela ukukhuluma ukuthi sisindizela kwakho yabo cha nizondizela kwami phela umuzi wami lo kanjani manje usisi umuzi wakho uchaza ukuthini umuzi wami lo ngawuthenga mina uthenga kapi kubani uthenga hayibo nkosi yami umuzi lo ngadesela umngani we-boyfriend yami uBen ngicela ungitshengisa ke la otshengisa khona ukuthi lo muzi wakho ke usisi le muzi ngakho 50,000 mina bengihlala emqashweni imako usisi no imako khona umuzi ongaka wena ongaka nje ongawuthanga 50,000 into esingakwenzela yona ukuthi sizama ukurequestela awucabange address manje uzoyifaka ngoba asifuni ukukushaya sifuna ukubhala nesana engabe nemsizi imali yami engaka ngoba mina nje la mhlawumbe bazoze babuye nalo Ben wakho okay buka asishiye eceleni asifuni lento ezikuza asifuni ukuzibona umakhelwane asishiye eceleni indaba imali yakho uma sukurequestela manje iyiphi address esizokufakela yona umzala bakho okay sibuya kini ke mawungenayo imali yakini kodwa uke kini ngizoya emqashweni nkosi yami ngizoya emqashweni ngandake ngizoya emqashweni ekhaya kude nkosi yami nami ngize ngomsebenzi yabona kuthiwa mhla ka-30 abahambe ayi bafethu angazi ukuthi ngizoyithini lento ngoba ziningi izinto esezonekile ngabantu bangaphandle especially abangenawo amaphepha awubukeke ngoba namhlanje kunensizwa ekuthiwa ke uBen uthandane nozodwa uzodwa wala eSouth Africa ungumhlali wala uBen insizwa yangaphandle so bakha ke ubudlelwane bathandana kanti uzodwa usebenzela eEastern Cape ngokomsebenzi bese athi no sithandwa sami esho uBen phela uBen lo oyinsizwa yangaphandle bese athi Ben no into engiyicelayo ngicela uhlale la emzini wethu la eKZN kube uwena osibhekela yonke into emzini wethu mina ngiyasebenza ngaphandle lalela emva kokuthi abahambe uBen uvele wenza ubukhoshosho wadayisa umuzi kaZodwa angasazi noma mhlawumbe inhloso yakhe bekuthi ahambe sekunemali ayiphethe noma ehambe efikele kakubo asene pocket money esefuthile phela utheke makusuka esewudayisile umuzi nakhona udayisela intombazane ajola nayo since umkakhe ekude naye bafethu inzuka ayike insambatheka le uma sifika ke asazi ukuthi kuzofika kwenzakaleni kodwa njengamanje sihamba nozodwa osezwe ngomakhelwane ukuthi no umuntu owamshiya la oyisoka lakho usenokufaka intombi kanti le ntombi ayifakayo iyona asebeyinokhile bayidayisela umuzi yo bafethu lento inzuka ayike but ke esesukconfirmile njengeNyon TV ukuthi lo muzi udayisiwe uBen le ntombi ahlala nayo iyona ethenge umuzi uBen ushaya inyoni ezimbili ngetshelo lodwa ushaya imali washaya abantu besifazane asazi ukuthi umhla ka-30 uzoshaya isimo sinjani njengamanje ake ngithi nje yimi uwe idatha lakho la ngisuke ngisho khona ngithi ke amala ndala ndela nela qedela lapha nje danko sanibona abalaleli igama lami nguzodwa ngibhalele la kuNyon TV ngenxa ukuthi nginenkinga ngithandana nomuntu okufika lo muntu okufika ngizwe ngamahemhem ngumakhelwane bami ukuthi usihlala nomuntu wesifazane manje ngithi ngokuthi ngokumsebenzi engikusebenzayo nginqena ukusithathela umthetho ezandleni zami and futhi ngiyazi ukuthi iNyon TV iyakwazi ukuxazulula inkinga enje ngokusebenza ngisebenzela eEastern Cape
Manje ngashiya uBen la endaweni yami ukuthi ahlale angigadele as umuntu wami engithandana naye. Mangabe sengizwa sekuthiwa uBen uhlala nomuntu wesifazane and futhi kunezinsolo zokuthi engathi udayisile lo muzi. Manje sengicela iNyoni TV ukuthi ingisize iyongiqalosisisa lolu daba ngoba manje bayabantu engeke ngizwe ukuthi bayabasiza abantu. Konko. Sanibona. Siyaphila sesinjani? Siyaphila. Ungathuki la sesigama lami nguMalandela sisuka kwiNyoni TV. iNyoni TV uhlelo ke olusiza abantu mhlawumbe oluxhumanisa abantu abasuke bedukelene noma bengasatholani ngokwamafoni. So siyaxolisa mhlawumbe kube khona abantu abashuthayo kanje. Uhlelo lethu vele lusebenza ngokuthi kuyashuthwa liyabukwa kanjalo uyabona. Manje ngingavele nje ningizele namakhamera emzini wami. Okay, sikunodaba esihamba ngalo la. Usise sihamba naye uzodwa. Usise sihamba naye. Ngicabanga ukuthi ke bese ngichazela ngazo ukuthi usisike. Kodwa ke information esitholile nomuntu walekhaya ukuthi usise ngicabanga phambi mhlawumbe umbali. Ngekho sure kodwa nje. Yebo yembali. Okay. Yebo sisi. Igama lami nguzodwa mina. Ngizwa ngomakhelwane lana ukuthi ukhona sisohlala la ekhaya. Manje ngiyaxakeka mina. Manje mina nginomuzi mina lo ohlele kona. Hey! Umuzi lo ngihlele kona. Yeah, mhlawumbe ukumgwalisela usisi. Ukuze lento ingadidansiswa. Usisi uzodwa uyazana kakhulu nomakhelwane. So engisebenza ngokusebenzisa i-10K. Kunomuntu ade mshila ukuthi abheke lo muzi. So ingakho sifuna ukuthola ukuthi wena uhleli la kanjani. Hibo. Inkosi yami. Manje bona ukuthi uzothatha inyoni yakho nizondizela la kwami. Kanjani owami lo muzi? Imake sisakuyondlela ukukhuluma ukuthi sisindizela kwakho yabo. Cha, nizondizela kwami phela umuzi wami lo. Kanjani? Mase uthi simuza ukuchaza ukuthini? Uma umuzi wami lo ngawuthenga mina. Uthenga kaphi kubani? Uthenga Hayibo Nkosi yami, umuzi lo ngadesela umngani we-boyfriend yami uBen. Ngicela ungitshengisa ke la otshengisa khona ukuthi lo muzi wakho. Ke sisile muzi ngakho 50,000. Mina bengihlale emqashweni. Imako usisi no. Imako khona umuzi ongaka wena ongaka nje ongawuthenga 50,000. Lela wemfana. Ngeke ngize ngizwe ngawo. Mawuthanda ngikwazi ukukhuluma nami ngikhuluma namakhameleni ngiphumelele nyonjizela. Imako sisi nokuthi mhlawumbe usazi yabo ngiya-understand ukuthi awusazi futhi ukuthi sisebenza kanjani. Kodwa lento ofuna ukuyiqala akufanele uye kuyona ngoba mawufuna ukusisa kuyona kulula futhi ukuthi siya kuyona. Ngizoyiqala ngoba manje ngizana namakhamera emzini wami engiwuthenga imali yami. Kanjani ngizana namakhamera? Uyabona nje. Sengibona ngamakhamera nje senyangena nje kulo muzi wami. Imako yazi mina nguwena into engabe ngiyayibuza ngabe ngibuza ukuthi ngabe ngifuna more information ngosisi ngoba ngabe khona la ngibona khona ukuthi if kuqhamuka umuntu ethi umuzo wakhe futhi kufanele ngicabange nami ukuthi futhi khona la ngishayeka khona khona la nginokhwa khona. Mina ngeke ngize ngilwe kuwena kunaloko ingangithusa leyo nto bese ngizama ukuthola more information ngosisi hayi ukuthi utshele umuntu ofikayo ukuthi umuzo wakhe uthi akaphume ngesana yabo. Njengoba ngichazela nje isikhathi nami ngozodwa neminyaka mhlambe u5 mhlawumbe ekhaya lo muzi bengiwakhe ngethukuthi zami umuntu engimshela isoka lami eThubeni manje uyangixaka wena mangizofika mina la ngitshela umakhelwane ukuthi la sihlala umunye umuntu ethi uzodwa engazi noma niyahlalisana noma nigibhile noma nenzani. Hayi sisimuzi wami ukuthi uyamazi ke uBen eThubeni. uBen ukhona. Sacela ukhona i-boyfriend yami uhlala naye la. Ima uBen boyfriend yakho. Boyfriend yami kanjani? Boyfriend yakho kanjani ngoba phela mina umyeni wami. Sihlele naye isikhathi eside. Imani angizwa kahle. Sesinesikhathi. Angizwa kahle wesisi uBen uthi boyfriend yakho. Boyfriend yami uBen. I-boyfriend yami sihlala nje la. Yena lokutshela ukuthi ithumuzi u50,000 ngile ngeke ukuthi zami. Mhlawumbe man uthenge kubani umuzi wena? Kumngani kaBen. Kumngani kaBen? Yebo. No, uphi uBen? Yamani. uBen ukhona ngingamlanda. Usicelele. Ustadi. Ngijabule South Africa. Yalinga. Uthenga imizi yo50,000. Hayi lo sisi umuzi ongaka yena ngathi uthenga. Ngisho umkhaso ka50,000 sis. Akeza Cha wena
Hayibo. Uyena lo. Imali. Umuzwa lo. Ubani lo? Angikhulumi nawe. Wesizodwa uyena uBen lo. Uyena uBheni lona. Ben udayisele nomuzi. Udayisele nomuzi. Wena ke sisike uthenga baba. Indoda yami le. Indoda yami le. Engishilo ukuthi izofuna. Imani bafethu uthenga kubani? Uthenga kumngani kaBen. Yebo 50,000. Hayibo. Imani 50,000. umzulu. Uyabuka kahle. Imani umzulu wena. Wangale. Hayi akakwazi ngisho ukukhuluma waphi wena? Wangale. Owakuphi nendawo usuka? Ngakuxosha. Usuka eLesotho? Olisotho? Ezimbabwe. Abasuthu bakhuluma njengawe. Wabhen iphi imali? Ngizokungitshela kahle. Imali Ben. Wena ke siswa abantu uzothula ngoba ukwazi ukuthenga umuzi ngo 50,000. Imali. Ngoba ubona umuzi ongango 50,000 wena. Akibelisa into kwama. Mani ngiphi imali Ben? Akibelisa into kwama. Ngiyasebenza mina Imanini bafethu. Iphi imali Ben? Akibelisa into kwemakhaya lapha emakhaya isinto. Ubufuna imali yokuya emakhaya? Manje uplanile ngomuzi wakho. Okay, mani akuchazele. Uthi boyfriend yakho. Nangu umuntu ngiyalingwa dad. Like uzuba la wena kwenzeka kanjani ngoba usisa nathi asikwazi wena. Umuntu thina simfunayo nangu. Umuntu odayisa. Uyangicasula lo. Lo uhlangane nabangani bakhe. Abangaphandle abangani bakhe badayisa wena badayisele wena umuzi. Lo muntu ohlala naye wazi kahle ukuthi lo muzi lo akusiyo wakhe. Akusiyo futhi walo muntu wena wakho khakela imali. Nathula manje. Nathula mdayisi. Ufuna kanjani mdayisi? Ukukhuluma na, ngiyakuzendlela mina wena. Akungikhulumelela. Angizusayizimeni wena. Khuluma intombazane ethi uzoyinika kanjani imali ngoba ayihlali la emzini wakho. Ngifuna ukwazi namhlanje siwenzakalani la. Wena sisuthandana kanjani nomuntu obuya kugebenga? Yabo uthi ukugebengile lo muntu. Ubhuti mina lo wangishela nami kade sathana noBen. Wangakuthenga. Sahlala emqashweni. Wesisi wena uqoma abantu bangaphandle wena. Ngiyothi phela uthando nami. Uthando. Okay. Ubenginika imali nasi imali la ithatha kumina. La ithatha kumina. Yazi ngitshela ukuthi ngikhohliswa umakhelwane dad. Hayibo. Okay, sisuzodwa benisaxhumana noBen ngokufonela nje. Siyaxhumana. Njengabantu abathandana besaxhumana. Zonke nje insuku uya ngi-WhatsApp akhulume nami. Inkinga nje ukuthi uyazi. Ngithanda ukuthi kahle wena ubuwenza thina isilima la. Ngoba wena makhona ifoni ujeleva kwena usuloku uthalalisa nje angazi usuke wenza kanti. Ngiyalingwa. Njalo umzini usamthanda uzodwa kodwa. Ayisamthanda bona wabini ayisabathanda bona. Hayibo. Kanjani ithuku zami. Ngithanda kanjani ithuku zami. Umngane wakho lezo umnika imali. Ngifuna imali yami la esandeni. Ngidingela. Ngifuna imali le ngaphandle ngoba mina uzongivumela nje. Okay, okay. Manje bafele asike sikhulumeni kahle. Siya emaphepheni. Iphi imali Ben? Imali ikhona bushi. Ikhona imali. Imali ikhona. Ikhona. Iphi nje? Ayize phela imali ayikho. Ikhipheke mayikhona. Ayize imali. Boyisa imali imali nayo sisontombi yakho. Ngihamba manje wena kusho wena udlale ngathi wami wena uyahamba manje usuyabona uphinde ngomhla 30 sabe sisala sikwebhana. Bethwala lo muntu ufike wena usuhambile benzoba yini mina ngoma ngeke. Bezoyihlekisa mina. Usehle nawe hamba kulaba bamhla 30. Uyahamba naye. Ha ukutshelile wena. Usengiyathi uyahamba. Mina nje ungitshela ukuthi aminakazi lutho nje mina ngisuka le Hayi uyahamba umhla 30. Uyahamba. Ngiyabona ukuthi wena ushawe imali ngenxa ukuthi laba bayahamba nabangani bakhe. Hey wazalana ngami weBen afetha ukukhuluma umuntu imali yami wesisi ungidina kabi imasizodwa wesisi abantu ababefike la uke wababona after usukhokhile imali la low onayendlu i-onayendlu iphi uyazi iphi kumanje onayendlu ngazi ukuthi onayendlu yena uyena nomngane wakhe ngoba umngane wakhe uyena afika wathi uyena odayisa umusi babangani ngabe umthemba uyingane eboyfriend yami kanti ngenziwe isilima umngane wakho Ben umngane wakho Ben angisakuthembi hayi ngiyifuna imali yami angisakuthembi wena Abaleka uhlala la eSouth Africa wazi umuzi ka 50,000 ongaka abaleka umngane. hayi cha ngikuthembi sengihlangene nje kule ngiqonda nje kahle hey ngihlwene uphi Vela hamba abaleka.
Angazi ke uzokhokha kanjani imali yabantu ngoba uyaphuma unotelefoni manje ngifuna ukubona mufone nathi telefoni yakho usomshade uzohamba ngashaya ifoni yabale awufone umngani wakho hey siyayidinga imali shuthi kahle bengingathi benhlangene kusho sidami bengiyislima mina mbali lo ngabe islima aqolayo yinina hey uthando waphupha zodwa ngithi ngiyakuxosha ngiyakuzama ngiyakuzama fonela umngani wakho manje ngiyakuzama ngiyakugqokisa ugeza amanzi ashisayo fonela umngani wakho okay mfonele manje mfonele Ben mfonele umngani wakho lo fona phela ngeke la speaker sifuna ukuyizwa fona fona speak ngelidale wena hey kanjani hayibo abahlangene lapha Ben ayingenze abahlangene lapha Ayena. hayi ngiyakutshela mina ayingenze hey uzomthola umngani wakho bangayifuna imali yami mina ke ngizobonisana ngeimali zenu kodwa nje mina emzini wami hayi noma umuzi wami lo no angikwazi uma emzini manini no Ben angiyindawo open yabo wena azidlala hey yabo Ben azisisi uvelelwa akakwazi ukukhuluma uthandana nomuntu ongakwazi ukukhuluma wena akakwazi ukukhuluma phela bengothina pha uthando bese futhi uthanda umuntu ngimthanda benze nawe konke lokho uyakwazi ukuthenga imizi nje uthanda go 50,000 ngeke kalini uyakwazi ukukhuluma ngawejesu uyakwazi ukukhuluma heybo yinto ungakwazi ngizotrend Ben hayi ngizotrend le umgcinene ukumthola efoni njengoba ingangeni number yakhe ebephelile ubeke ephelile yeah ubeke ephelile sadiwana naye ngithi efonini hayibo khuluma phela ndoda ethi uyakwazi ukudayisa wena usakwazi ukukhuluma hayibo salesman umthole efonini akudala kakhulu kodwa lonto sephelile kodwa ubeke ephelile awuthithizi ngesemali kanjani yini ephelile evikini ebeke ephelile ifoni yakho ugcina kumthola efonini ugcina umthole evikini eliphelile ngoba sekuphelile kwakutholile imali bangabona isikhoshosho lapha shuthi nihlangene nina niyahlangene nina ayikho enye number ayikho enye number hayi nihlangene ayikho yorambanke le hayi uyibheka phela angobheka phela inami open kuba ngiyafuna le mali ngiyayifuna azidlala hayi angidlali izame enye number esokwazi ukumthola kuyona umngani wakho akuyizame Ben wena kuzame inami kuba ngiyayifuna imali yami ngiyifuna la 50,000 rand wami awubheka inamba leyo hayibo mina ngiyazi lena wese sengithandana kanjani nalabantu umuntu ongawazi ngisho ukukhuluma usayizimungulu manje uyashwashwatha manje uthando mina ke ngamxosha nini nje lo muntu ngithi ngibalekela laba bethu abashesha kakhulu ngithi kwazi uyangithanda uthando nami ngiyothi noma ngiseqosheni ngihle kahle emqasheni wami uzozacela ngimhlalani bobhuti khululekani khululekani bobhuti hayi ngoke ngizwe nkosi yami hayi ngoke ngizwe hayibo nayi imhlola nakho ngilinge emzini wami okay wena sisi hey mina ngi-understand lento wena sesilento yenzeka kanjani wena uthandane nini naye like kuze kufike ekuthenini udayisa like phela umuzi womuntu umuzi kazodwa lo kasesizodwa udayiselwe nini wena umuzi ithini into ngi-understand wena sisi ngoba phela mina ngihlezi ngifonelwa la ngithi hayi cha okay wena sisi like ubumtholeze yonke into inomali wena sizodwa ungabe ekhuluma nami njalo nje ebusuku uyavalelisa sasho good night angiboni inkinga mina ngiyazi nje ukuthi si right nofana akusho phela kuwena isilima ukusho bekuwena isilima phela wena nami la uyisihlakaniphi lo uthenga indlu wena 50,000 ungayibuzi nje konke okay bese ngoba vele wena usqueeze ngidasela nayo ngemali encane funa mina nqabe okay imake sesimbali kazi kwahla kwami isakhona nekulomuzi kusiyami imake sesimbali kunento engifuna ukuyithola la before wena wenza ama payment if umuzi onje nawe mfethu uyawubona iquality yalomuzi if umuzi u50,000 why wena ungazibuza ukuthi kwenzakalani yini yenze ukuthi nawe uzucabanga ukuthi umuzi ongaka neyade engaka ungazi ube 50,000 hey njengichazile nkosami webhuti wenyoni ngichaze kahle ngathi umngani wakho uthe ngoba phela ngiwusqueeze so nje uyangidayisela umuzi u50,000 ongidlisa wemfana ungidlulisa ngithathe nayi inkosi yami amaphepha ngizokuthathela la ngikukhombisa ukuthi lo muzi lenansi ifali iqhubetha konke ufakazi ukuthi lo muzi uthenga ngo50,000 lokho ufakazi ngoba uBen sebeyahamba imali wesise angifuni umuntu usenzele into yobugebengu ngibona ngathi lento iyibhuku ibinto ebabekayo ibinto eba
Iwona amaphepha lawo. Amaphepha lawo. Iwona amaphepha lawo. Iwona amaphepha lawo. ubheni Ashoyo naka amaphepha. wesisi Awulethe la. ngicela ungilalele phela na Ashoyo amaphepha lawo. Ikhona i-affidavit la semaphoyiseni. Cha phela affidavit sikwazanga okokuqala mangabe South Africa ukusho ukuthi unaliphi ilungelo lokudayisa izinto eSouth Africa ngoba phela ukuze abe nomuzi kufanele abe nani ne-ID phela banama-ID manje uzothenga kanjani wena uma uqhamuka wesisi i-options ekanje ubona umjondo la ubona hayibo wesisi ngiyalinga ngisehlane nkosi yami ubona umjondo Hayi, ngiyalima, yabona Nkosi uqoliwe wena Wesisi. awukho umuzi Wesisi. ka-3000 ungaka Akona amaphepha omuzi lawo. cha uthini Akona ntayitela lo muzi. kanjani bhuti wami kanjani afuna ngikhiphile imali anganika amaphepha amini Okay, imali wesisi. Angifuni mina size singene entweni ethi uzodwa kufanele akhiphe izinto kungayiwa manje kungayiwa ngisho kamasipala yabona ngayiwa ngisho kamasipala lo muzi lo ubhilonga kuzodwa nangaloko ukuthi mhlawumbe ngayo kumasipala nabo makhelwane bakhe yabona into le ayikho into enje akho ngisho isitembu ayikho into enje ayikho into enje ayikho into enje akho akusiyo maphepha lawo angimene ngiyobheka ubheni akusiyo maphepha angibheka ubheni obheki nawo akwazi uqola ngibheki ngibheki akwazi uqola ngekudlala umfana ungavele nje uthenga umuzi kanti uthenga 50,000 uhlala kantoni hey bokosami ikulo mali ethenga lo muzi ayithokuthi zami lezi 50,000 hayibo uthi ngibheka isigebengu ngeke ngikhathele wabheni hayi bazana la wabheni awukuzela ngehlele wena hayibo imani akuzibona ngasekho nje baba fele uze jikisani camera jikisani camera ububhen engasubona ngasekho nje Nkosi yami engasusekhuluma ngalani Nkosi yami kusamdelelani Nkosi yami wese sibuye kuzoze kubalekele lo sisi buye phozani la ubona ngasabona ubona yambona kubheni iqiniso uyalazi hayi ngeke ubheni uyalazi iqiniso ukuthi umuzi hayi ubona ngasekho hey imali nengawude Nkosi yami Nkosi yami lazilethilela kamthani Jesu Nkosi yami mana shuthu usephuma ngomnyango lasekhishini hayi uphume ngomnyango hamba bethu ubheni hey engusamntando yithi Nkosi yami le ngizohlala lapha ngikazi la ngishona Nkosi yami ukhambe komigebe Nkosi yami ushise bethu beyifanele beyazi kahle ukuthi uyahamba ovele wasiqasa ubabili hey hawe ma Nkosi yami ntando yithini le okay mhlawumbe intelo lwesisi yabona manje imali yabo lo muntu lo ngaphandle umuntu wangaphandle mhlawumbe vele nakubo ngiyazi awazi so njengoba isimo sesikanje angithi usekubalekeli manje mina ngiyenza njani imali akwazi ukubuza mina fonela la yena lo bhena ngizomthola ubheni mina ngizomthola nami usengibalekelile nje nawe ekubalekelile hayi mina ngikwami intendo yithini le yabona nje ubhene ephume ngalo mnyango ngemuva ngeke mina ngize kuthathe lokho ukuthi uphumile esifu wena wazi lutho ngeke Nkosi yami mina lodwa ngeke ngize ngitha futhi asinayo amandla okuphuma silokho sisukela umuntu sibheka umuntu nani ngeke sikwazi ukulosibheka abantu bangaphandle njamanje fanele into esicelayo nabo ngiqole nje iqole nje ngawe hayi ungathi thina siqoliwe njengawe asiqoliwe thina lena Nkosi yami wesisi asinasikhathi sokudlala sokuzofana nje ngoba umuntu okuyena komnikazi wendaba usebalekile and nalokubaleka kwakhe akekho umuntu avele ebaleke enhle kanje ngeke sinesazi ukuthi wena mhlawumbe umishini wakho ukuthi uthanga aphume ngale khona umuntu nje ongangawe nje angikwazi shike emaphoyiseni Nkosi yami makunje uvele kanjani ephoyiseni uthe ngo 50,000 uthe ngo50 uthe umuntu ongena ID ongena ngaphela tshengiseni anina bufakazi yini tshengiseni
And amaphepha osikhombisa wona kusemaphepha omuzi lo. Ngaze ngaqonda. Ama-forms nje Yebo, lawa. ngibona ngazi abe ngihlayele emqashweni yami. Ukuhlala Wazwangenza umfana Nkosi yami. Wazwangenza. Hawu. uyalunga Hey, wazwangenza Nkosi yami. Hawe ma. Imani kwesisi. hayi ke sengiyakuzwa sisukhala uqedeke bantu usheshamba ongqoqele Okay, sacela nje thina into esiyifisayo ukuthi usiphumele, usambele. Njengamanje. Angazi ke mhlawumbe usizodwa. mina manje hayi uhlala phi uhlala esihlahleni yini kasusufika nobheka niplanile naye Ayikho esiphanile ngizoyaphi mina ngizoyaphi Wese soqinisile. ngizoyaphi mina Alikho into i-chance ekufanele somnike. Yabo, ukuthi into eyenzakalayo. Mina kwawena usungenza ngokungabazi. Lo muntu lo wakho lo uphume angazi noma ungenela ekitchen yini kodwa uphume uthatha iningi. nani akazilutho Hayi wesisi usuthe ufika wayishaya isifuba wathi indoda yakho uyayazi ke indoda yakho indoda yami Nkosi yami angifuni udlale ngathi njengoba ubhene ephume ngala njengoba uthi awuzimise nangokumbheka umazi shuthi sengihlukene uchaza lokho nje nina sengihlukana manje like sengihlukene kade usha amashushu manje ngifuna phela imali yami mina awukwazi ukuthi wena awukwazi ukubuza nje ukuthi uzomtholaphi hawe ma Nkosi yami okay mina into engibuzayo Mbali ngibuza ukuthi mina like sengihlukene manje kusuka manje sengihlukene ngewusaphinde umbone ngizothini ngoba phela umuntu usephume ubalekile angibazi ushone ngakephi ngizombheka ngakephi mina ngimqalaze ngekho ngobheka inamba kumshushela ngakephi Nkosi yami ngibheke imthini and uthe ushilo uthi ayikho enye inamba wathi wena akahambe oyibheka phambi sakabe ngifuna imali yami ngizokwenza njani kwangifuna imali yami nami ngifuna la mina seniyobhekana nodwa ke lapha and sifuna ukukhiya lo muzi kanjani Nkosi yami sizodwa ngokwangishona ngisho ungangizela mhlawumbe isontwana and wena ngalobuqolo usubenzile ukuba ufike la wafika ngilalela walalela kwakhulunywa kahle and lesikhathi osifunayo isona isikhathi sokuhamba kwabo labantu bomhlanga sekuthole nabantu abarayithi abazongigadela umuzi wami ngathi angeke-ke size sisayithatha leyo nto njengamanje and mhlawumbe kuba kabalekanga kukhulunywa kahle nayo ukhuluma into yesinto nemali yakho ngabe nawe ngabe mhlawumbe kezwakala yabo so nami angisakwazi ukukusiza ngoba wayiwena ngisafika ishoshovu la yabona-ke yabona-ke isifidi siyabulakwa ishoshovu sebilesa shoshovu kodwa sesivimba kanyanga esesinceke usizodwa manje suyangazi usizodwa manje ayike sihambe ubuhlala esihlahleni phindela esihlahleni phela la uhlala utheni benihlalaphi ubuhlalaphi Nkosi ngihlale emqashweni hayi shuthi ke sizofana ubele emqashweni uyokhuluma nje noma stande wakho kodwa ngizorenta ngane lapho kulowo mqashi manje seniyobuzana noBen umngani wakhe udayiselana imizi ku 50,000 nini lesikhathi samanje property inyuka every year nina sengibuza 50,000 ngizowenze njani Nkosi yami sisuyokhala le la nikhala kukhalwa khona kanomse police station noma ikephi uyokhala khona ukuthi uqoliwe uma uqoliwe kodwa mina la angisakudingi angiceli namhlanje nje lizoshona nje wena ungasekho la ungisize ngalokho nje please kodwa sisawusakaza nomuzi kwazi no isikhathi sokudlala sikho sisacela usiqoqele impahla zakho futhi nje asinazo isikhathi ngizokunikeza isikhathi esingango 30 minutes and asifuna ukukhiya la kodwa ngizoyithini no sifuna ukukhiya uguqwa ngale ngakini okay wasisenze njani ufuna usabela kuthatha khiphe eminyango sikhi ngoba kuwumusa masithi sicela uthathe impahla zakho kubantu uthe umuntu wakho okay sicela uqoqe impahla zakho mfethu sicela usukume umphumele nje kwami nkosami sicela usukume beke nokwami kusakhona uphelele sicela usukume uzishaya isifuba nje uthi umuzi wakho sicela usukume umuzi wakho 50,000 imako wesizonto even elokhu uza nosofa lapha bonke yonke into la wena sizomana wena uthi angithi une-furniture ngithe ngine-furniture bhuti wami nami bengingazi lutho lento konke nje Nkosi yami wena nje ngicela ukuqoqa Nkosi yami sicela usiqoqele nje zonke Nkosi yami ngaze ngayiyala 30 minutes nje
Ungakhalisi nje ungayi kude obuzobaleka nawe, ungayi kude obuzobaleka. Ya, ngaqoqa nje. Okay, izona lesesira nje impahla. Sesira. Okay, ya umthathele. Thatheleni. Hayi. angiceli ngakwami. Nkosi yami ngiyephi? Hawu, Singadlala nina la. nithi ngishone ephi-ke mina nkosi yami? Ikhona enye into eselela. Akukho lutho nkosi yami lokho. Cela-ke nje uphume nje. Hawu nkosi yami, hawu nkosi yami sengizwele umuntu mntakama. Ngizoshonaphi nkosi yami? Hawu zangidala kithi. Hawu nkosi yami kodwa bheni ukephi? Nkosi yami ngalo mzuzu. Hawu kodwa webheni nkosi yami. Nami bengazi umntakama. Hawu nami bengazi lutho nkosi yami ngiyayixolela nkosi yami futhi ngicela nkosi yami ungixolise lokusisi. Hawu nkosi yami ngizoshonaphi nkosi yami nale mthwalo le. Okay, and enye into kusuka manje la egcekeni asukudingi nje manje. Ngizoyaphi nkosi yami bhuti wami ngizoyaphi mina nkosi yami. Hawu kodwa nkosi yami ngiyacela ngihambisa nkosi yami ngizwele. Hawu ngizwele nkosi yami. Hawu nkosi yami. Noma enze njani? Awucabanga ukuthi mana into esingakwenzela yona ukuthi sizame ukurequestela. Awucabange i-address manje uzoyifaka ngoba asifuni ukukushaya, sifuna ukubhala nesana. Hawu imali yami engaka. Ngoba mina nje ungakahle lo muzi 50,000. Hawu nkosi yami kodwa nkosi yami uzangilahle. 50,000. Hawu kodwa ngangenzani nkosi yami? Hawu ngathi nihlangene. Banophaqa laba kubona abakho abanophaqa laba. Nkosi amaphaqa ababheni nkosi yami. Ababheni nkosi Okay, yami. Hayi basale nkosi yami. Hayi ababheni nkosi yami basale. Ayikho into esiyifunayo. Phela ubheni ungiqolile kodwa nkosi. Asihlangane lo. Angisayo noma kodwa nami ungiqolile nkosi yami. 50,000 nobani. Isabela ifoni yakho ayikho kwena. Hawu kodwa nkosi yami. Kodwa ngizoshonaphi? Njamanje sokurequestela. Babukeli umsebenzi wanamhlanje uphela manje. Siswamburight manje, buright yonke into right manje. So right. Hey kube kangaka. Kakhulu kwiNyoni TV. Okay, akulungile ke noma usuka ivala ke lapho.